UChicco Twala usola abameli kwelikaMeyiwa ngokudicelela isithunzi somndeni wakhe. Ukuboshwa kukaLongwe Twala kwenzeke ngemuva kokuthi uyise ebike ukuthi u-300,000 wempahla elahlekile emzini wakhe oseGoli. Umculi ophinde abe nguproducer uChicco Twala usole ummeli ecaleni lokubulala uSenzo Meyiwa ngokulandela umndeni wakhe. Uthe akayeke ukubehlisa isithunzi. Uthe indodana yakhe yebo iyazidla izidakamizwa kodwa ayiyona umbulali. Uthe akubuzwe ababesendlini bayalazi iqiniso ngalolu suku lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. UThwala ukusho lokhu ngoLwesithathu ngesikhathi indodana yakhe uLongwe ivele okokuqala enkantolo eRandburg kulandela ukuboshwa kwayo ngecala lokweba. Ukuboshwa kukaLongwe kwenzeke ngemuva kokuthi uyise ebike ngezimpahla ezingaphezu kuka-300,000 ezilahlekile emzini wakhe oseGoli. It really pains me that people they're tarnishing my name on a matter that does not involve me. I was not part of the 8 suspects, including my son, when Meyiwa was murdered. I was sleeping at the time when I received a call from Zoli, and then I actually went to... uLongwe usevele ungumuntu othintekayo ecaleni lokubulawa kukaKapteni weBafana Bafana uSenzo Meyiwa. That's all what I did. But now people, especially in social media, haters, angry people, they attack me. Ngesikhathi kuqhubeka icala, umsolwa wacela ukuthi inkantolo emnike usizo lommeli wakwa-Legal Aid echaza ukuthi akakwazi ukukhokhela owakhe. Ngaphandle nje kwenkantolo, uyise ubekhuluma nabezindaba ezwakalisa ukuqiniseka ukuthi inkantolo izovuna yena. Lento ayenzayo ayilungile, akaqali ukuyenza lento. Sekuyiminyaka kwenzeka lokhu. Udaba luhlehliselwe uLwesine oluzayo ukuze uLongwe atholelwe ummeli. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.